Angibingelele emakhaya bafowethu, igama uDloziwa kwaMsibi, eMkhondo TV. Ngila kwaBhayesi bafowethu. La khona ke iMK njoba niyibona. Bakubeke nje ngokusobala ukuthi bayi MK ebahlangene bezolekelela la esikoleni neMispa. La khona kunenkinga ke yamanzi. Mabechaza ke bathi ke inkinga ke le yamanzi isinesikhathi singangonyaka isikole lesi safelwa kayibhoholi yakhona ebekade yiwena bebeyisebenzisa kuze kutholakala amanzi. Kodwa ke Department of Education ayikwazanga ukuthi kize balungiselele inkinga kuze kube imanje. Kwase kuthi ke bona njengomphakathi wakule ndawo base behlangana ke baphotsa izitshe zivevaneni ngongilona loyo ekhipha lo 2 rand 10 rand ukuze kuhlangane phela imali yokuthi kuqhashwe komshini lona ogubhayo cishe sizoveza nje khona manje kanjalo futhi namapipe la afakayo lapha kanjalo futhi nokuya ngasethunjini phela lezo zinto emvile ezintathu sila sesinkwa nje ke ukuze ke ama comrades lawo sabonayo namanye sazowaveza ngaleya yakwazi ukuthi athole kuye ngasethunjini njengoba nelanga nje ke lishisa kangaka bethule nokwehlisa kodwa ke bakhona bafowethu esizoba thinta esikhulumisana nabo njengamanje nobona isithombeni abazothi usibeka nje kabanzi mhlambe ngokuthi ke mhlambe ke kuze kufike lana bakuthole nako lokuthi isikole sibhekene nenkinga kanje ngabe kuhambe kanjani bangabantu ni mhlambe othola ukuthi bayayibheka izinto amazize emphakathini bawukhuthalela umphakathi sobingelela umlungu la wakwamkhabela mfowethu asikubingelele sikwamukela eMkhondo TV. Siyabonga nje sibingelele nababukele emakhaya. Mfowethu sabuthola umsebenzi eniwenzayo lapha uyazi ukuthi engijabulisa kakhulu ukuthi nginifice nisebenza ngizokwazi ukuthi vele ngiqinisile nama nizosikhombisa into ekade yenziwa ngoba kuningi mfowethu okwenzakalayo manje bakuza ama elections mhlambe nje nina njoba nila nithola kanjani ukuthi isikole lesi sinenkinga? Sibonge Ndlondo. Sithola ngokuthi kunabahlali la ngisho isikolo sakhele khona la endaweni yakaBhayesi. So kunabahlali abaconcerned. So mababona ingane zisokolela amanzi. Sebayaya ke ngelinye ilanga lapha bayokhulumisa noprincipal bayofuna ukuthi bathola ukuthi inkinga yamanzi yini inkinga ebambile kahle. So principal abatshela ukuthi kune pump eyayifakiwe lapha nedepartment but le pump ayisakhona ukuthi ibalethele amanzi abantwana. So sake sesihlangana ke sikumphakathi sabonisana ukuthi no ake siye futhi soyizwa indaba ku principal sayithola ukuthi no sine problem vele yamanzi. Sakhuluma no principal ukuthi siyafisa ukumlekelela singalekeleli yena but silekelela le ingane because ingane ayikwazi ukufunda ngaphandle kwamanzi into yokuqala nje ngamanzi. Savumelana kwasho ukuthi isikole asinamali masikhulumisana no principal kwasho ukuthi isikole asinamali sasesiphuma ke sesibonisana njengamalungu eMK sesihlangana nomphakathi ukuthi singaphuma kanjani kule nkinga. Saba ne problem ke sasesivumelana ukuthi ake siphonse nesivivaneni lokho kukhona okuncane esinako siyaphonsa ke kwagcina kwafika esigabeni sokuthi sikwazi ukuchacha iTLP ngoba uyibona nje iduma ngapha sikwazi ukuthi sithenga amapayipi sikwazi nokuthi sizame nokuya ngasethunjini yiwo la comrades lawa ahlangene namanye amalungu omphakathi afisayo ukuthi le ingane ayibone kusasa ziphumelela nakwezemfundo. Cha mhlambe omunye umuzo ngizondlulisela kumfowethu ngiyazi ukuthi umfoko amkhabela songibekele lonke udaba mhlambe uzozethula nje igama nesibongo bese susitshela ukuthi amanzi ngaba seyaphuma manje noma mhlawumbe nje nisebhizi nje cha beningakavuleli. Sibonge kakhulu msakazi. Umanathi wakhona la emphakathini wase8. Njoba sisebhizi nje okusho ukuthi sekuyasondela ngakhona ukuthi amanzi asazotholakala khona maduze ngoba akhona kubhoko la usuka khona just ukuthi sichubeke neprogram yethu iziphuma amanzi kodwa nje sekuyasondela nje ubusibona nje sibhizi kuya ngakhona. Mhlambe mangabe unalo ulwazi ngiyazi ukuthi bafethu ni busy nimanisuka la nosiza kuphi ngoba kuningi kufuna kwenza emphakathini. Sinawo ama program esinawo Ward 8 ngoba nasematsheni kukhona enye program esichubayo yokwakhela umunye ubaba osemdala nje esimthona yahlala phansi kwamaseyili ehlahleni so sase siyangenelela nakuyo okusho ukuthi siyachuba yona sizothi masiceda futhi bese siyaboka ukuthi eMK kuphi futhi la singachubekela khona phambili silekelela. Mhlambe nje mangasethiwa nje ngiyasiyaganga masiganga amazwi ongawelisa kwamabheki abantu baseMkhondo kakhulukazi nje ke na uMay 29. Kubantu baseMkhondo kakhulu siyacela ukuthi bavotele eMK izokhona ukuthi ilekelele lapho ibuyise noshintshe ebantwini. Cha ake sishiye kanjalo mfoko amkhabela mhlambe nabe ngizokunikela ukuthi uphethe nje ke ngiyazi ukuthi ngiyanidoba bafethu ngiyanidinga la sizokwenza khona ipolitical debate
ngiyazi ukuthi mhlawumbe umnye uzothi ngihlanganisa into engahlangani kodwa akukami la mhlawumbe amakho okugcina mfowethu amazi. Cha ngifisa ukubonga nje kakhulu mina Ndlondo umphakathi wase Ward 8 hayi umphakathi wase Ward 8 ubambene njoba ayibeka nje umfowethu la no comrade ukuthi lama programs maningi wonke lama programs adinga isikhathi adinga imali adinga izandla so sibonga kakhulu kumphakathi wase Ward 8 sibonga nakubo bonke abafowethu ngoba lo msebenzi lo siyacela sinalutho nje bonke abafowethu abafaka izandla kule misebenzi esenzayo ukulekelela umphakathi sizophinde kungekudala nje endlini njengoba sashilo ucomrade ukuthi ematsheni sibhizi kunenyeke iprogram ekhona futhi esingeke siyiveze manje ngoba sithanda ukuthi into zethu siyiveze uma sesisebenza singaba yilabantu abakhuluma izinto zigcine zingenzeki sibonga kakhulu nosicele nje nokuthi umphakathi wase eMkhondo wonkana neWard 8 siqhubeke sibambane nanokuthi ke uveza indaba yanga i29 as campaign Ndlondo usiqolele kakhulu kodwa ke sifisa ukuthi silethe ushintsho emphakathini wase Ward 8 waseMkhondo no South Africa yonkana siyacela nje ukuthi abavoti bakhethe kahle bakhethe eMK ngoba imisebenzi siyabonakala eMK siyabonga nje siyabonga mfowethu umfoka mthamo kamkhabela lo eWard 8 bazolungisa ke ugesi njengoba ubona mbukele ekhaya ukuthi sithe asifuni ukuthi sibizwe le endaweni la khona singacaca khona ukwenzakalani uyabona ithi nje impela igeja lisenhlabathini naye neTLB lapha la elungiswa khona laba ishoyo ukuthi ngama donations ke laba kade bewahlanganisa bakwazile ukuthi ke bayikhashe izokwazi ukuthi izokwenza lo msebenzi isikole ke yiso lesi esila iMispa ngizoveza nje khona manje umsebenzi ode bewugubha njengoba sebeqalile begqiba ipipe salingeneleka ngaphakathi eliza khona ke la esikoleni cishe ke ngike ngakuvezela kancane ke nalo ithango leli la amanzi eyakhona bayakuveza nje ukuthi ke nawona ke lamanzi nawo asuka ke la elokuzaneni kuboholi nakhona ngapha ngenhla njengoba kwakhona iboholi yakhona ngapha ngezansi kodwa ngezansi sokuthi ke leya la esikoleni labese ke iyalimala base ke begcina ke bethi ke no ake sincenge kule eyalapha ya eyomphakathi ekhona la ukuze ke lesikole noma ke lezi izingane zalapha zizoba namanzi ngiyakhumbuza mlaleli ekhaya ukuthi ke cishe ukubona umzima bokungabi namanzi la ezikoleni ovele ukuthi isikole ukuthi mhlawumbe befike kusentothe namanzi ngoba past 7 kushaya u10 isikole sesiphumile because othisha besabela kona ukuthi izingane zingaze mhlawumbe igcine seyiqulekile ngenxa yakho lokuthi ke bengabi namanzi mawusuthi uyabheka ke la naze nje impompi lapha yana ngendlela nje izingane eziziningi ngakhona baze bayifaka zabambili ukuze sikwazi ukuthi neseleke amanzi kazoqhamuka la abese zephinde futhi zongena la ngiyethemba ukuthi futhi abafowethu bazobe bengayiqedile le project yabo uma bengabe ke bengaliklinanga nalo ithango leli ukuze kuqinisekise ukuthi lamanzi aphuzwa la angamanzi ahlanzekile ake sibeke nje okwamanje siphinde futhi sibabone mangabe kukhona okunye abakwenzela umphakathi emakhaya igama ngodlozi wakamsibi kumkhondo TV kaBheyezi esikoleni eMispa siyabonga.